emandleni. Amen. Siyabingelela abaholi bami singihloniphile egameni likaJesu. Presiding Bishop sizothi nje baba wami naku eshiphakone egameni lenkosi. Iyazi umsebenzi mningi mholi kodwa izisebenzi zincosana. Asigelelanga baba wami siyangena nje siyaphuma sisaya kwenye indawo kodwa ke sithe angeke size silenze iphutha lokuthi singafiki inkosi yami. Manje ngalokho nje sithi Presiding Bishop uNkulunkulu akubusise likhulu ibandla ngendlela elikhula ngalo lihle kakhulu futhi inkosi nenze kahle uNkulunkulu abe nani. Amen. Ungilonde wonke Mondo se tu,